Ngiyayicengela lapha kumngani wami ukuthi ngicela ukungagibeli. Ngicela ukuba uthi hambe phambili azi ukuthi akangisaphothi. Uyabona angasaphothi. Bazalwane, sibonga kakhulu uNkulunkulu ngokuba phakathi kwenu. Sivuselelekile ngendlela emangalisayo. Kumnandi mangabe sihlangana abantwana begxuma. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu uba phakathi kwenu. Iqhubeke nje nimthande uNkulunkulu. Kuthiwa ngizuyasho-ke umkhosi wethu, inhlangano, umhlangano wethu ungomhla ka-6 qala khona ngoLwesihlanu, bese kuthi ngeSonto mhla ka-8 kuyobe sekuyinkonzo yombhabhadiso. Kodwa-ke kuphakathi neviki lethu, thina sihlangana mhla ka-6 nangomhla ka-7 usuku lonke nje sobe kube kuyithina. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu njengoba eseshilo umphathi wohlelo. Siyacela ukuthi abantu nothando lokuza beriphothe kuye, yena uzodlulisela kuBabukhoza. UBabukhoza uzohlela ukuthi ubani amdelegate ukuthi uyena uzosihambisela amagama. Mhlawumbe uzothumela yena umphathi wohlelo noma athumele ungamkhanyile, kodwa uBabukhoza ngoba usekhalile yena ngokuthi sekukhona ukukhula. Kuze kungenzeki iphutha sitshela lo osemusha, osemusha adlulisele kuBabukhoza, uBabukhoza ebese ekhetha lowo ozokwenza umsebenzi. Sonke-ke phela siyiminwe, siwumzimba, angithi ucucane awukwazi ukuthi tshela isithupha, angithi uma uBabukhoza ethi tshela ucucane, uBabukhoza etshela ucucane, ucucane kumele awenze, angithi niyayibona leyo nto. So kulaba abazalwane abala, ngicela ukuthi sikhululeke, kungabe ukuthi ngingubani mina, ngoba senzela umusa sonke ngokufana, akekho oyisebenzele indaba yomusa kaNkulunkulu. So ngiyacela ukuthi sitshela lo sisi ophambili, lo sisi ophambili yena useyodlulisa ngendlela efanele, ngoba enze ngendlela efanele. So jabula kakhulu, ngiyojabula kakhulu phinde ngibone, ningikhumbuze mase ngile bazalwane, ingqondo isuke isiyonke indawo. So ungidonsela ukuthi ngangikhona eNquthu, ngoba sengiyakhumbula-ke. Ngiyojabula kakhulu ukunibona. Ngicela ukudlula lapha mphathi uhlelo. Ngijabulile kakhulu ukubona iSunday school, ntombazane ibingekho, kusho ukuthi sikhulisa abashumayeli nabafundisi kule branch. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, shuthi abakhokheli ngaphandle kwesona ubengekho, ubengekho nje ku-Sunday school, ubengekho nje, bekwabafana bodwa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngijabulile kakhulu ukubabona, ngijabulile nomculo wabo ngorekhodile, ngizofike ngikhombisa abanye ngale. Angithi niyezwa, mase niphume endleleni ngiyobe sengibakhombisa ngithi lona-ke lo ngasenzi kahle. Niyabona, niyabona ukuthi kubuhlungu, sengikukhomba ocingweni, yilo ungenzi kahle. Ngiyacela-ke siyibambe lapho. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu.